Sawona. Yebo kunjani? Yebo ayigama uSimphiwe ngamsweli from ngamaphumulo. Nongani. Okay. Ncele. So okay, I think sonke siyazi ukuthi sikhuluma nobani. Thina si from la kwimzweleni media. So now njoba size la kwi-Durban July 2024 into esiyazi ukuthi ayenzeki njalo. So sicela ukwazi ukuthi if ungatshela umuntu osekhaya ukuthi masikhuluma nge-Durban July suke sikhuluma ngani. Hey, wazwa ngifaka eSKini. Kodwa ke ngike ngikuzwe mabekhuluma abantu bakhona. One kunomdlalo kwakumdlalo phela wamahashi nje lo. Kwase kuhamba kwangena inqebu phakathi. Uyabona njengamanje abantu lamuntu uyabuka beze kakhulu kuyinqebu ngaphezulu kwamahashi. So la bantu bezokhangisa khona bezojabula khona bezoveza khona ama talent abanye kuzophushwa khona ibusiness. Sekwaba yilokho angangikwazi ukuthi lesi sikhathi sonyaka eThekwini eKZN siye sithi sine weekend ebusy kakhulu iweekend enkulu yona ke weekend enkulu wonke umuntu ula umuntu ongekho la hayi akekho la kodwa abantu bala. So now ngibona wonke umuntu oshaya fashion nani but ngiyathuka mina mangizwa ukukhuluma uqhamukayo ukhuluma ngenkonzo ebhakede and angazi ukuthi ukhuluma ngani like actually so ngicela usichazele ukuthi ngabe yini leyo. Oh, abanye angithi lento senza njena manje. Ngoba ngisho kwaqala kuyihash bezobuka amahash kwahamba kwangena inqephu. Njengamanje sesingena ukuthi akuthi kuzojatshulwa la. Yabo imali esipendwe labantu ngoba begqokile nje. Baspend a lot of money ngokugqoka. Kodwa la thina sizothi ngoba nigqokile mawungasipha nje 10 rand siyosiza umuntu ongakwazi ukugqoka ongakwazi ukudla yilokho mehluwela sifaka iconcept entsha yokuthi la kujatshulwe khona asijabule kodwa ucabanga omunye umuntu ongakwazi ukuzenzela. So imapha amazwi ke ongawashiya kumuntu omusha. Umuntu omusha ngamtshela into yodwa ukuthi vuka uzenzele. Lento yokublame ukuthi ubaba ngasho umama uyabona nje mawusuna 15 ibheke phezulu vuka uzenzele zama noma yini ongayenza ukuze ukwazi ukuphila. Ukuphila akukho kumama akukho kubaba akukho kuhulumeni ukuphilo kwakho. Leli bhakede leli selakhe izindlu esithathu lendle siyakhaya ngalena kahulumeni okusho ukuthi mina ngithatha kulo ngenalutho 10 siyonika lo ngenalutho kakhulu. Yilokho kuphela ngawuthi sukuma uzenzele umuntu omusha ake ngiphutha umo 10 mfowethu lo. Sibekela ngicingela abo 10 sibacinga ngabona uqala ngapha noma ngizoqala ngapha ngeke ngibalungise ngapha bese ngibuya ngifuna 10 mina into enkulu kakhulu. Guys, njengoba sesikhona guys ngiyayibonela futhi ukuthi siphethe guys abantu aba right guys abantu aba correct guys njengamanje guys sibone ukuthi okay mina I think ngokwami now ngathi siphethe iculture but bazongazisa ukuthi kuyini kanjani. So guys ngicela ukwazi amagama enu. Okay, igama lami nguPhili Mphili wakwamkhwanazi, i-owner and founder of Logo Design, i-brand e-based eMandeni kwaZulu Natal. Lona engihamba naye uFreddy Without usuka e-England. Yes. Okay guys, ngicela ukwazi ukuthi mina njengoba nigqoke kanjena ngibona ukuthi okay nifaneleselene. So can you tell me ukuthi ingubo enigqokile ngabe zirepresenta ini? Okay, ingubo esigqokile zirepresenta i-Rastafari movement. Kodwa silandele kwi-team yalolu suku le-Durban July yanamuhla ethi Ride the Wave. Thina sabuka ekujuleni kwakhona ukuthi hayi alimayelana namanzi nolwandle namagagasi kodwa limayelana nesisho sokuthi into iyenze ngaleso sikhathi njengokuthini sifuna ukufaka i-Rastafari ukuthi ibe sesitayileni. Njengoba ubona siyenze yayistayela se-art couture okuyizinga eliphezulu le-fashion esithi njengomculo we-reggae undlela othandwa ngakhona ney'ngubo zakhona siyabona ukuthi zingathakaselwa masikwazi ukuzenza zibe zinhle kanjeni. So ngabe kukhona yini okunye okwenzayo ngaphandle kwe-fashion? Ibhizinisi engilenzayo nje i-fashion ngiyafundisa futhi yona i-fashion design nginesikole. Ngiyabonga guys ukuthi ngikwazi ukuhlangana nani nami bengazi kakhulu ukuthi amarazi. I think one day so wazi ukuthi sitholane and then bese nisifundisa kabanzi esisi imzoleni media.
Siyabonga. Guys, njengoba sengizwile ke guys, thina besingazi ukuthi ezimzoleni media ukuthi ama-Rasta kunento abanayo ngale behind the scene. So guys, uyizwele now. Ngakho don't forget to subscribe, follow wonke ama-digital platform. Danko. Guys, once again guys, siphethe abafowethu abahle, siphethe abosisi abahle ezimzoleni media guys. So don't forget guys ukuthi ngithe cela ukuthi uhambe usubscribe guys, ulandele wonke ama-platform ethu. So guys, njengamanje sinosisi lana, angimazi guys but I think yena uzosesho. So cela ukubuza sisikhuluma nobani? No, Humera Nkomo. Ungkhuluma ngoba usuka kuphi nendawo? Town eThekwini. Okay, sicela nje bandla ukuthi usazise kumuntu ongayazi iDurban July ukuthi mayeze lana uze ngane yini lengaka. You talking, speaking. Speak. No, okay, can I speak? Can I speak? I'm the designer. Hi, I'm the writer Mabesa from Mabesa Official. Well, actually in Durban July we just come here for fashion. Of course, that's the one thing we go. It's Ride the Wave, so we're riding the wave. Of course, we're into the sea. Actually, riding the wave, doing the internship in Indona Fashion House. One of my best boss, Crazy Gomo, says that riding the wave inspiration is freedom of designing. So I just took that from her and I had a freedom of designing. Okay, kumuntu ongazi lutho ngeDurban July, ungathi uma umchazela ngeDurban July, umchazela ungathi iDurban July iyini? Okay, first of all, welcome to Durban, the warmest place in South Africa or in the country. And second off, Durban July is the most theater of the racing course here in South Africa. Anyone in the world that will come and join us here, and it's so beautiful. There's fashion, there's celebrities, there's booze, there's fun, there's entertainment, and who won't come here? That's Durban July for us. Okay, thank you to join ezimzoleni media. So guys, njengoba nibona ke guys, siphethe abantu aba-right, abantu ke guys abafani. Siphethe abantu aba-right, siphethe abantu aba-correct guys. So wena into efanga biyayenza ukuthi uhambe you subscribe and follow Facebook page yethu, Instagram, everything guys. Don't follow easy to guys. Just know ukuthi there is umzoleni media guys. Also top up la bafethu ukuthi TikTok bafethu usilandele guys. Danko. Guys, igama uSimpiwe, also known as Just BK guys. Silana is imzoleni media guys. Don't forget guys to subscribe. Don't forget to like and comment guys. Go wonke ama-platform ethu social media, Instagram, TikTok, yonke indawo. So guys, cela ukwazi ukuthi sinobani lana, ubani igama isibongo lapho umuntu usukaphi na yonke nonke. Igama lami nguLungelo Didi. I'm from Irene Models from Pietermaritzburg, and I'm modeling for Balungile Ndovu from PNB School of Fashion. So I think guys, sinabantu abaningi from Pietermaritzburg esengibatholile so far. So can you tell me, ngaphandle kwe-fashion yini enye into okwazi ukuyenza? Me, actually, I like education. Actually, education is my first love, but modeling is second thing that I'm trying now, and it's been great so far. Okay, njengomuntu ke ongazi ukuthi yini iDurban July. So can you tell lo muntu loyo nje about iDurban July ukuthi okay, if sikhuluma ngeDurban July sikhuluma ngani? Well, I'm also new to this, but I think Durban July is about fashion, fun, and interacting with different kinds of people from all parts of KZN. And I think it's a very nice experience, and I'd suggest anyone who's new to this to come to this and try it out. Yeah. So guys, siyabonga ukuthi nikwazile ukuba yi-part of imzoleni media. So thina simzoleni media njengoba sithi ukhuluma noSimpiwe. So guys, please guys, don't forget to subscribe, don't forget to like and comment and stuff. Thina sizolokhu sinikezile more. Okay guys, again sasikhona futhi ubheka ukuthi siphetha bobani, yabo siphetha bobani. So sisigama lami nguSimpiwe okamsweli Sibongo. So ngatshela ukuthi uba wena Londiwe lona, Londiwe Ngcobo. Futhi mapholoba umashiya mahle as you can see. ngathi azoshumayela. Okay, ngicela ukubuza bandla usuka kuphi nendawo? Okay, so originally I was born in Mlazi, but I've been all over South Africa. Currently I'm coming from Glenwood as I'm modeling for my fashion designer Davin Harku. So ngaphandle kwalento leyo yenza njengamanje kwi-fashion, ngabe ikhona yini into othi mina ngicele kuyona ngaphandle kwe-fashion? Okay, besides fashion, I'm a professional poet
sense ukuthi ugcina ufikile lana yini lengaka ku Durban July? Okay, on Durban July. To tell you the truth, I got chosen from many. My fashion designer told me that as much as she was looking for models, she chose me from many because she loved my authenticity, the way I represent myself, and obviously my body. Okay guys, njengoba nibona ke guys sihlangene nabothisha sihlangana nabodokotela manje sesithola ukuthi okay la akubona wonke umuntu oze because of ama models but siphethe even abantu abenza the poet and poet guys. So guys ngicela nje ukubuza umbuzo owodwa ukuthi okay kuleye poet ngabe ikhona indawo le okwayehamba with uzo include the fashion with poetry yakho? Okay, to tell you the truth, I've been doing my poetry on my own page, on my own personal aspect. The reason being, I want to grow my name actually, and for people to actually see and hear what is my poet portraying. Because it's not just any poetry, it's about me uplifting young girls like me to be themselves and to actually show that if you believe in yourself and your voice, it can be heard. Yeah. Okay guys, I hope sizwa guys siyacela ukuthi ningakhohlwa guys ukuthi ni subscribe abafowethu kuMzoleni Media and then also go to Facebook, TikTok, Instagram, everywhere guys, just search for Mzoleni Media. Danko. Okay guys, njengamanje guys sinabosisi lana abahle guys, so sicela nje ukuthi guys nisitshele ukuthi yini ebalekile ngalolu suku kunina nithatha manje mvuka nicabanga lo suku yini efike eqala emqondweni? So namhlanje we were thinking of waking up and showing off our designers' hard work for many months, and yes, look at us. So ningakwazi ukuthi ningitshele amagama enu? I'm Oluwethu Mkhize. Andeswambelo, I'm Bali Mnyende. Okay, so guys ngicela ningitshele ithini secret behind njengoba nigqokile why nikhethe ugqoka kanjena yiphi inhloso yiphi into enifuna ukuyifeza at the end? So i-design yami is inspired by an octopus, and I think my designer did a very good job. And then Design is inspired by a boat, and whilst I'm wearing this outfit, I think I'm gaining confidence, and yes. My outfit is inspired by the deserts of Arizona, and I think it quite resembles especially the waves on the dress, and I think my designer did a very good job on it. Okay, ngicela ukubuza ke lana ukuthi ngabe usuku leni lokuqala yini la ku Durban July noma into enijwayele ukuyenza le? No, it's something we are definitely used to it. We're used to it. Yes. Okay, njengoba nizweleke bafowethu osisi bayayazi into abayenzayo and bayimisele ngayo and balokhu beyenzile na last year bebelana na next year bazobe bekhona njalo. So guys thina esingakusho ukuthi just subscribe kuMzoleni Media, nisilandele bafowethu ku Facebook page na yonke indawo. Siyabonga bafowethu. Okay guys, njengoba beshilo guys ukuthi silana and then into esondethela yona guys ukuthi si interview abantu and then guys don't forget to subscribe. Njengamanje sesiqala nje ngicela ukubuza nje ukuthi guys what is your name? I'm Lionel. And Sinead. Okay guys, so as we know it's Durban July, so what can you tell us about this day? What can you tell us about this day? What is specially about this day? I think Durban July, apart from the horses, is all about fashion. Yeah. So yeah, and then so you'll see like a lot of fashion today, a lot of amazing hats and so on and so forth. So guys, did you plan for this day or you just came because like you are like in a hurry or something? Just tell us. Well, we're entering the actual fashion competition, so our designers have planned for the day. Oh, so you're under a sort of agency or Yeah. And can you tell us your agency? We're from Irene's Models, but we're wearing Pam and Brenda today. Yeah. Okay. School of Fashion. They're from Gateway School of Fashion. Okay guys, thank you guys, thank you. I think you're like the best. That's why I just came to you and say, yo,
But okay, guys, thank you. Thank you so much. Guys, as we know, Wimzoleni Media, we're gonna show you more and more and more